Welcome to SA Media News Updates. If you are new to this channel, please subscribe, like, share and add your comment to the comment section. Siyabongelela Musa sikwamukele Khosi FM. Ngiyabingelela kakhulu umnewethu Ngobe nokaMackenzie nomnewethu lapha uXolani. Wambiza kahle ukaMackenzie. Ambone emoyizele ngaqini. AMackenzie. Kunjalo. Smile ngisazi. Lokho afika Xolani. Okay, mfowethu kusuka umsindo lapha einkundleni zokuxhumana ngeledlule la khona kwenye ama episode kumabona kude ukhulume ngendaba ukuthi umAfrika akachithi abanye babuza hawo ngani ngesizulu kunegama elithi ukuphinga la khona indoda iphuma ngaphandle ibe nesincane kazana usuke iphinga ngesizulu manje kukuza kanjani ukuthi bese umseleke zwakala sethi kuyimfundiso yasentshonalanga ukuthi indoda iyachithi. Angithi ke lento yenkolo ihlupha la ngoba ngiqhamuka eminyakeni u300 sicindezelo sabantu baseAfrika. Lento ukuthi indoda iyaphinga noma iyachithi iqhamuka lapho enkolweni. Kahle kahle angisuke kancane nje ngigijime ngithi isithembu lento ibizwa ngesithembu manje yayiqalwa umama omdala ahambe ayokulandela unkosikazi ozomelama kuvumeye uchitha kuphike la okokuqala. Okwesibili leli gama elithi isithembu alisuki nje kuma-Africans. Leli gama lisuke ngesikhathi abantu bakwaMthembu ngesikhathi kunezimpi. Bevikela ukuthi amakhosikazi angasala edengwane mase kubulawa amadoda abo. Base bebabathatha abantu besifazane. Kwase kuthiwa bayathembuza. Bagana isithembu. Sase siba negama ke elithi isithembu kodwa aliqalanga ngabantu bakaMthembu. Manje mangabe indoda ezothatha unkosikazi wesibili kuzothiwa iyachithi izomthatha kanjani ngaphandle kokuthi izomthatha kanjani akaze vele kube sesintwini ukuthi thina siyaphinga singamadoda aseAfrika asiphingi thina siyathandwa nje udede kwaziwe ukuthi ubaba uyathanda manje sorry kuba ngizobaqhubeka ngiyabuza la umseleku ukuthi lento yesithembu uma sibheka manje vela vuka uMandla athi ngithatha isithembu vuka uDr Emma athi ngithatha isithembu vuka uKhathide athi ngithatha isithembu kuvuka uPhumlani ngalathi ngithatha isithembu umuntu othi mawumbheka nawe uthi right uzothatha isithembu ngani bayophila impiloni labantu abathathayo ngoba mina nje mhlawumbe mangithatha nje ngunongcebo ngemali engiyiholayo emsakazweni angeke kuthiwa ngumuntu wesilisa ngithiwa ngiya-afford amakhosikazi amabili ngisho sengithanda uthi ngathi nongcebo awuphendule nokubhala Omanje amuzokudona hayi unongcebo ngizovele ngikubuza ukuthi ngingedwa nje ungaka-affordani ngingedwa ungaka-affordani so nansi enye into ngoba kuvele kusuke umuntu ozibonela uziphilela impilo nisezingeni elilodwa lempilo nobabili right nishade bese ethi manje usafuna ukulanda uthi mawuthi uyabheka no man mina nawe la ekhaya fanele siqale sibalance i-credit card fanele sibalance ukuthi sibalance ukuthi lo mlandayo uzophila ngani uzodlani if kwathina sisazama ukuthi siyihlanganise impilo. Angivume wena kaMackenzie ukuthi kuyiqiniso ukuthi isikhathi esiphila kusona sidinga ukuthi indoda ibe nephakethe elingconywana impela ukuze ikwazi nje ukuba nomuzo wodwa ngoba qala yayifuya indoda kunjalo ngoba manje mongakwazi ukuyisa izingane esikoleni uzozisa kanjani lezi ezinye iqiniso lelo kodwa ekufuneka singakwenzi kube iphutha la ukuthi isithembu sisenze ngathi sizovinjwa ukuthi umuntu akanalutho ngoba ukuganwa ukuvusa umusi umuntu wayehlanganiselwa ngisho abakubo makufanele avusa umusi kodwa ke manje fanele sibe seqinisweni lokuthi awukwazi ukuba nomuzi wesibili mawungenalutho kodwa singaphambanisi ukuthi ngeke usaganwa wena ngoba unalutho asikwenze kucaca lokho ukuthi cha indoda for example mangabe ethi umuntu unendlu kababa efayo sengiganiwe fanele ngiyoyivusa ufuna singathi ngoba unamali fanele sithi kodwa yini ke ekufanele uyenze ukuze ukwazi ukuyovusa leyo singathi ungakwenzi ngoba unamali ngoba masisho njalo sisho ukuthi izinto ezibalekile zokuphila neziyisinto
fanele siyishaya indiva ngoba nakho siyahlupheka nalokuhlupheka sizibizelanga kona sicindezela fanele siyilungise yonke into ke ehlangene nokucindezela nakho ukucabanga ukuthi isithembu asilungile is part of ukuthi sicindezela manje ke Mseleku ake siyibuyise kwi reality neqiniso lempilo esiphilayo kunjalo ngiyikhulume lento ezumuntu wesifazane sineyidingo ezabantu besifazane ngizophuma la emsebenzini ngicasukile ngicikekile ngicike into zami ngifuna ukuthi ke ngiteteme ulayi ngoba phela kufanele ke ushaye sabulo uzothi ufuna ukutetema ngathi kwamasibani usashaya i-roll call ngizoquleka mina kanti mhlawumbe nayo uphethwe yi-headache thizeni ngithi mangithi uthi hey manje ukuthi umasibani mina ngikudinga right now njengamanje wena ubusy usashaya i-roll call wemseleku akungichaza wena kaMackenzie ninonke namakhosikazi ngoba nenze ngathi umphini kanti uhlala umphini usegejeni sinamadoda aphethelelizwe hamba lonke izwe kodwa abafazi babashiye emakhaya asihlukile manje mase kuziwe isithembweni kuba sengathi hayi sekuhlukile kukhona insizwa ngobe segona kumanje yosebenzela umfazi osemakhaya ufrustrated yini emakhaya indoda iqiniso lithi uma uMandla ehambile yosebenza segoli noma umsebenzi wakhe umhambisa amazi omhlaba angithi siyacommunicate siyaxhumana siyaxoxa into engiyitshela yona enhlizweni yami ukuthi uMandla uhambile uyosebenza iqiniso lithi as umuntu wesifazane manje ngazi ukuthi uMandla kukhona uAyanda kukhona uzimbili ngale izoba khona leyo into yokuthi ngale ukuthi sengifuna isikhathi sami sengisifuna ngoba manje angisafuni manje aye kuzimbili sengisifuna more njengoba sikhala nithi anikwazi ukuthi nisi attende ngoba vele ibhola ngapha iboxing ngapha umsebenzi ngapha abangani ngapha ukuthi ngapha uma sengithi ngiyasidimanda isikhathi sami ngoba manje ngiyakholeza okokuqala kade ngawa ngivuka nawo Ayanda bakufica sewuright ubright sikunjena nje ngifike sekukhazimula nina mina kade ngiwa ngivuka naye sisuka high school naye njengoba sesiphila lempilo siyakhamiswa Ayanda nama hips akho siyakhamiswa sekuyabonakala ukuthi nginemcondo ngeke ngingakhwelezi ngokwe reality ngokweqiniso lezidingo zejabantu besifazane mase su3 su4 su5 no kuyiqiniso wena kaMackenzie esingeliphiki ukuthi njengamanje njengoba ngiqhuquzela nje ukuphumela obala ngithi indoda ayiphumela obala ingakaganwa ngithi noma seyiganiwe ngenalutho ayiphumela obala ayingathi ngoba seyinemali eseyizuzile amabhizinisi noma ngani bese ukuthi izothatha isithembu ayishi ihlupheka bentula ukuze kube umbono othandwayo la ekhaya kodwa usungiphendulile yebo umbono phela mangawuthandi kuzothini no angithi umsebenzi kaMseleku njengensizwa isoka lokuthi likunxenxe lokuthi lo mbono wala ekhaya ngikudayisele wona uzulubona ungubani kathi ungubani wena babuye bakhohlwa ngizothi bayathanjiswa ngiyambuka nje ngidwe mama akazi yodla ngapha phakathi ngeke uzuzame la kumina akaphuma esevumile ababhatata umuntu kade ngibatshela nje ukuthi ngingavuma kodwa unelo ngaphuma emsebenzini ngidonsa amadlebo nkosi ngimncinze ngifunani lo mdala packs ngimncwele ngama-packs yazi ingozini ukuthi wena ingozi wengobe abantu bonke abasiganile bacabanga ukuthi imizi yabo bayakhohlwa ukuthi imizi umdala uyena wayibamba iqhaza thina nafune unkosikazi azomelana uqalisa kwayo le ndaba ugana umuntu ongaphezulu koyedwa ngoba manje sesibona umuntu sethi nje hayi sesithandana eminyaka ewu8 naye unkosikazi seyawu12 unkosikazi sengicabanga ngiyomethula manje unkosikazi so ake sibuye ngisibheke leyo eke sizo nokuphawula lapha ke komuntu oyibheka lento ngokwezincwadi unyaka khona umacikwane ngoba uyibheka ngokwezincwadi ngokwemqulu yena ukuthi lento ihamba